Siyathokoza-ke bogogo, siyathokoza bomkhulu. Siyakhuleka leni khona emagumbini amanomhlaba enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga. Sefikile-ke umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali elincane ngeminyaka elidala ngemisebenzi. Ngiyathemba-ke abantwana bethonga leni khona ukuthi niyaphila. Konke nje enikuzamayo empilweni kune-movement ekhona, kune-movement ekhona ngoba imikhuleko yami ngaso sonke isikhathi ngisuke ngizama ukuninikeza lawo mandla ukuthi kube khona okunyakazayo, kungathiwi nje ukuthi cwaka. Kufanele kube khona okunyakazayo, kube khona okuqhumayo, okuyimikhuleko yami yemihla ngemihla-ke. Ngibeka nina balandeli bendalo Media and Podcasting, ngibeka nina bantwana abangaphansi kwemikhuleko yamkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye. Namhlanje-ke abantwana bethonga ngizokhuluma ngomoya ongajwayelekile ukuthi kuxoxwe ngawo, engajwayelekile neze ukuthi kuxoxwe ngawo. Uma ngabe kungajwayelekile ukuthi kuxoxwe ngawo lo moya, uyaye ulethe i-confusion ebantwini abaningi, ulethe i-confusion ebantwini abaningi. Kanti nalento yolimi lwezigodi ike yasi-affect-a kakhulu ekuthenini khona imimoya ekube ngathi imoya emisha esisandokuzwa ngayo, ekubeni imimoya emidala, qha nje ibingekho kwi-language, kwi-repertoire yaleyo language osuke kade uyikhuluma, okanye beyingekho kule dialect wena okhulele ngaphansi kwayo. Kodwa akusho ukuthi loyo moya awuni-affect noma nibi nawo. Siyalandela nabantwana bethonga. So namhlanje ngizoqala ukukhuluma-ke ngeminye yemimoya engekho olimini kakhulu lwabantu, ikakhulukazi abalapha imimoya, kepha okuwumoya o-powerful ngendlela eyisimanga, onamandla oku-affect-a impilo yomuntu ngendlela ongakaze uze uyicabange ngayo. Lowo moya umoya wengwenza, ingwenza. Yebo, sizoke sithi nje ukucaphuna kuwona, simdlalele ukuthi ifika kanjani, yini, ibonakala ngani lowo moya. Before kodwa ngingene kuleyo topic, ngigxile, ngijule, ngike nga-highlight-a, ngicabanga ukuthi kwisiqephu esidlule ukuthi kule mimoya esizokhuluma ngayo la, ejulile, edingayo ukugcinelwa izinto ezithize, ekhona ephilayo kuthina. Ngike ngabalula nokuthi kuzofika esigabeni la ngikhuluma khona abantwana abathwasile kuye kube neshoba abaliphathayo, kanti kuphinde futhi emashobeni kube yisona sibongo esisisebenzisayo uma ngabe sibongela amakhosi athize. So sinawo lowo moya wasemashobeni omkhulu, ojulile, osadinga uku-explore-wa, utadishwe. Sizokwambula konke lokho, njengoba ngisho ngithi mina awukubiza abanye, utshele abanye batshele abanye ukuthi khona i-channel, indalo Media and Podcasting, khona ikhehla lamakhehla umkhulu Gwabini, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali elincane ngeminyaka elidala ngemisebenzi, elithwase kakhulu ngamaphupho. Ngoba okunye engikukhulumayo bantwana bethonga, ngilokhu nje ngikwambulelwe iminyaka ngamaphupho ngokwezigaba. Mina ke kwafika isigaba la engangazi khona ukuthi mangilala manje, mangizumeka nje, makufika isikhathi sokuthi ngiyazumeka, ngiyathongela, kuzoqhubeka ephupheni layizolo, kube ngathi ama-lecture, usuku nosuku line-lecture, ngitadishwe, ngifundiswe, ngambulela umoya owodwa, kuze kuphele isonto ngiphupha ngomoya owodwa, kubuye kunqamuke. Ngesinye isikhathi ngiphinde ngiqaliswe phansi, ngifundiswe ngomunye futhi umoya, ngiphupha nje, ngambulelwa nje, ngoba ngumuntu othe ofundile, ngikwazi ukubuye nami ngenze my own desktop research, ngitadishe kade ngiyiphupha ukuthi ngampela kuyini, ukuthi ngithi ngampela mase sengishaya, sengichofachofa, hawu, nebala lezi zinto zikhona, ebese ngiyakwazi ukuthi zenze isense, ebese ngiziphekeja kahle, ngizozithulela
nina-ke balandeli bendalo media, nina abantwana bakamoya, abantwana bethonga. So, with that said, ake singene kule topic yanamhlanje sikhulume ngalo moya wengwenza. Ijulile-ke abantwana bethonga lo moya. Ujule ngale ndlela ukuthi i-introduction yakhona kufanele ngicophelele kakhulu ngoba mangabe ngingacophelelanga kwi-introduction, konke engizobe sengikusho ngalo moya kungase kungazwakali, kungahlali kahle, kunga-understand-eki. Ake ngiqale la. Kunabantu besilisa noma ngabe owesifazane. Ake sikhulume ikakhulukazi ngabantu asebesesigabeni sokufanele ngabe sebenobudlelwane, abantu asebesesigabeni sokufanele ngabe sebeba nemizwa ethize, babe nezidingo ezithize ezidinga ukugculiswa ngokuthi bahlangane nobulili obuhlukile kunobabo. Kodwa uthola ukuthi labo bantu kuleso sigaba abakusona akwenzeki lezo zinto. Abalikhanukeli inkonzo, abanye abakukhanukeli ngisho ukuba kubudlelwane. Abanye noma engene kubudlelwane buyamhlula. Ngifuna ukucophelelisa kule introduction. Bukhona ubuthakathi obukwazi ukwenza umuntu abe njalo. Ngi-aware ngalokho. Zikhona iy'dingo zomphefumulo zomoya ezimenzayo umuntu avaleke leyo mizwa. Kodwa kule video, kule episode esiyiqalayo, angikakabi interested ekudiscusseni ubuthakathi ney'dingo zomoya ezenza umuntu angabi nayo imizwa. Kepha ngifisa ukuthi sifocus kulo moya osukukhona, okuwumoya wani wayingwenza. Okungumoya wayo ingwenza eyenza umuntu abe yisigwadu. Ijulile-ke le bantwana bethonga, ijule kakhulu ngoba njengoba ngithi asiqaphelisise masikhuluma ngalo moya. Yingoba ungacishe uvele kwizigulo noma kwizinto ezithize ezikhalelekayo ezikwaziyo ukwenza umuntu abe kuleso simo. So, ngokukhula nangokuhamba kwezigaba zempilo, sinabantu esibabiza okhokho basendulo. Kukhona labo okhokho bethu abaze kwafika isikhathi sokuthi baphindela kwelamathongo, bengazange baganwe, bengazange batshale imbewu, meaning bengenangane, abaganwanga, ababanangane. Futhi isikhathi esiningi ekuphileni kwabo babephila bebodwa, bengekho kubudlelwane noma ubunjani. Izimpohlo. Ngokuphindaphindeka kokuba khona kwalabantu, kungaba owesilisa, ngabe owesifazane, ogcina enjalo. Eze wahamba emhlabeni akanamntwana, akazange futhi aze agane noma aganelwe, akazange ashade, akazange ashadelwe. Futhi nje nobudlelwane obude, ube ungayena nje umuntu wobudlelwane ophilayo nje, ophilayo obujwayelekile obudonsayo. Isikhathi esiningi ubehlala beyedwa, futhi ahlale ngoba ngampela imizwa yakhe ivalekile. Leyo moya-ke ngesikhathi iya ngokuba mningi emndenini, iya ngokuphindaphindeka abantu abanjalo, bagcina sebakhe lelo dlozi, lowo moya wengwenza. Ebese-ke iyaqala-ke nayo njengayo yonke imimoya, iku-affect-e ngalezi zifo ezazi-affect-a laba abangasekho. Kukhona umuntu okuhlangane naye, muhle,
uhlakaniphile, uphelele. Uwathikha wonke ama-box okuthi kufanele ngabe uyadeyitha, kufanele ngabe uganiwe, kufanele ngabe uganelwe. Kodwa uthola ukuthi somehow akanamizwa nje womunye umuntu. Akanamizwa nje nhlobo. Akanayinhloso. Uyahluleka ukuhlala nomuntu. Ngaphandle kokuthi ama-relationship vele anawo lama-ups and downs akhona. Yena kungaphezulu kwalokho. Uhluleka nje flat ukuthi abe kwi-relationship. Iyamhlula nje, iyamhlula. Akakwazi ukuzikhomitha. Ngisho abantu sebesondela kuyena, uba nendlela yakhe yokuvesana nje avesane nje aswitche from umuntu okade engathi u-interested manje, avesane nje kuphele futhi. Again bantwana bethonga, ngiya-understand ukuthi kwesinye isikhathi idlozi lakho liyaye lingazwani nomuntu ohlangana naye, mhlampe likuvale imizwa. Uthole ukuthi ayikho leyo chemistry ekhona. Kuyakwenza lokho idlozi nemimoya-ke esengamele. Kodwa la angikhulumi ngaleso sifo esinjalo. Ngikhuluma ngalolu hlobo lwedlozi elidinga ukulungiselelwa izinto. Eliza nalo moya ukuba umoya wani wengwenza. Kaningi loyo muntu uzothola ukuthi iminyaka iyahamba nabantwana futhi akabi nabo. Akabi nabo at all, okanye uzoba mhlampe nomntwana makwenzekile, kuyoba nje umntwana oyedwa. Oyedwa nje lowo mntwana. Kubo le ezalelwa khona, sekune-pattern eyaziwayo ukuthi hhayi, sigcina ngokutholiswa iy'ngane ebese kuyaphela la ekhaya. Sigcina ngokutholisa iy'ngane ebese abesilisa bazovala ihlazo, kube ngathi bazocela isihlobo esisha, benze leyo malokhunjana la wokudidisa. Emva kwalokho sekune-history iyay'phindaphinda yento eyodwa, kodwa umshado dololo. Sekune-history noma wakhe, noma kama wakhe, ugogo wakhe, sekune-history. Kuba ne-pattern mangabe ngampela sekuyimoya wengwenza. Kuba ne-pattern ejulile oyibonayo ukuthi hhayi ngeke, sonke sesidonsa ngesibongo somalume, konakelephi? Sekukhona-ke lowo moya wengwenza lapho. Onosiko lakhona oluthize olufanele uhlanjululwe ebese uyagcinelwa lona. Ebese uyavaleka lowo mkhokha wokuthi la ekhaya, ngisho ngakuthiwa usebenza kahle, ufundile, umuhle, uyabukeka, uhlakaniphile, uziphethe kahle. Kodwa nje indaba yomshado into engekho la ekhaya. Again, I'm aware ukuthi bukhona uhlobo lobuthakathi obukwaziyo ukuvala, obuba yi-curse, bube isibopho sokuthi akusoze la kuloyo muzi kwakhona onjani, oshadelwayo noma oshadayo, oganelwayo noma oganayo. Kodwa la asikhulumi ngaleso simo esinjalo. Sikhuluma ngokuthi-ke kuwumoya, kuyisimo sokuthini kukhona emndenini kuvuka umoya wani wengwenza. Umuntu wakhona ahlale yedwa. Azayibuze naye ukuthi ngabe konakalaphi kumina. Azibuze ngobani manje? Uzibuziswa yini na? Uzibuziswa ukuthi uyabona ukuthi no, ngiwathikha wonke ama-box. Akufanele ngabe ngiyastruggle-isha ukuthola umuntu engizothandana naye isikhathi eside. Akufanele ngabe ngiyastruggle-isha ukuthi ngibonwe umuntu angihalelele ukuthi ngiyokwenzenjani, ngiyokwakha naye umuzi. Akufanele ngabe kunjalo. Khona abantu ekungafanele ngampela ngabe kunjalo. I-majority yabo futhi bayazizwa. Ngobani? Yibo lo moya wengwenza. Osuke udamane uhamba uphakama kuwena, uhamba uvuka kuwena. Ijulile bantwana bethonga imimoya esengamele.
ijulile imimoya esengamele. Sisazokhuluma ngayo imimoya la ehlukahlukene bantwana bethonga. Eminye mhlawumbe nizobe niqala ngisho ukuzwa i-terminology yakho, kodwa ngiyothi uma ngabe sengiyilokhunja sesiyithula sekufike leso sikhathi sokuthi siyithule, ebese niyayibona kunina. Lona nje wengwenza ngize ngidecide ukuthi ngikwenza ube i-topic ngoba ngisandokujabula nje enyangeni edlule kukhona omunye wabantwana okade ehamba la. Ngiyayikhuluma ngiyicelile i-permission kuyena noma ngeke ngidalule ama-details athize, kodwa kade ehamba la. Wathi uma ngabe efika la ezokwenza insebenzo enkathini edlule, ngakwazi ukwambulelwa ukuthi kunesimo sengwenze khona la ehamba iphakama. Insebenzo yakhe sayenza le nsebenzo ayizele, ngase ngimenzela le nsebenzo very specific to ukulapheni isimo sengwenze emndenini. Loyo mntwana njengoba ngithi ngenyanga edlule ubekade engithinta ethi, hey wemkhulu, kune-movement esingishaqise kabi ngoba sengithole umuntu usethumela iy'mpahla ekhaya, okusho ukuthi usezocela isihlobo esisha. Njengoba kwenzeka kulo sisi, kulo mntwana okade ela ekhaya, sekwenzeka kuyena nakomunye udadewabo omdala nobhuti wakhe omncane osandoqeda e-university osandoqala kulokhunjana owenza I think ama-practicals somewhere, kodwa already uyabona ukuthi lo moya uyalapheka ngokomthetho. Qha nje nethi nje abantu abaningi abakwazi uku-addressa. Omunye umuntu ukafike konke mkhulu Gwabini athi, mkhulu Gwabini, hey izinto zami zivalekile, hey ngiyapheka ngiyathulula kuma-relationship. Kodwa into engizise la kahle hle ngifuna mhlawumbe umsebenzi noma ngifuna ukuphakamelwa izinto noma ngifuna ukulungisa nje ithonga lami nedlozi. Umkhulu Gwabini amnike lokho amnikeza kona, akusebenzise lezo yinsukwana ebese kuba khona izinto ezambulelekayo kuyena. Njengoba ngihlale ngithi ebantwini ngitshela amaphupho ukuthi ubonani mangade uzophuma kamkhulu Gwabini. That is how, cause idlozi umoya ocashayo lo wengwenza, uyacasha ungale, uyacasha kuthatha ukujula ukuthi size sifinyelele ukuthi no wena khona isimo esikanje kwena esidamane sihambe sivuka. Njengakuye-ke lo mntwana sabe sesisilungisa, ukusilungisa kwami kuyena ngase ngisilungisa kwisizukulwane sonke esisaphila. Nayo imiphumela. Mhlawumbe futhi kwi-comment section mangabe comfortable uzoqhamuka, cause ngisho yazi ngeke ngidalule phela i-identity, kodwa ngithe ukuthi ngeke ngikhulume ngayo le ngoba ijule kakhulu. Bafika nje abantu bacela isihlobo esisha, bayaphelelisa futhi izinto ziyenzeka. Specific kuyena ngambulelwa ngayilungisa le ngwenza. So imimoya kanjena-ke abantwana bethonga eyaye abanye abantu uthole ukuthi iyabaphula inhliziyo lento yokuthi akanayo umuntu athandana naye isikhathi eside, akanabo abantwana, akwenzeki lutho nje, akanalutho nje. Uthole ukuthi noma sekuvuka leli dlozi-ke elikufisela ukuthi ugane noma ube njani njani, ube umuntu ogcina usungena kulento yokuzigculisa wena, yokuzijabulisa wena ngasese. Ngoba manje aseya-oppose-ana la, ingwenza iyaphika ukuthi hayi wena awufundi, awukho umuntu oyokugculisa mhlampe ngokwasembhedeni. Kodwa manje kubuye kuvuke leli lemvelo phela ilokhunjana imimoya ethi no, ngokokudalwa phela wena udalelwe ukwenze njani, i-creation. Kodwa manje uthola ukuthi-ke seyiyaphikisana, uze umuntu enenkinga ye-addiction yokuzithokozisa, kanti wengamelwe yile ngwenza. So ingwenzi iyahamba ihambe ingaze iziphendule into esasilwane, kodwa ngeke uyilaphe ngamakhuba lesilwane. Kufanele uyigcinele usiko ngoba inobudlozi phakathi. Masikhuluma ngedlozi sikhuluma ngensila yakokwenu ngokwegazi. So awuyilaphi engathi ulapha isilwane. Nomunye umuntu angathi hayi ngiphupha ngilala nabantu, ngiyazijabulisa njalo.
Mhlampe ngesilwane aye kumelaphi ongavulelekile kahle, avesane umlaphi alaphe isilwane, akhohlwe ukuthi akusona isilwane-ke lesi, elinye lamadlozi ale ekhaya. So i-treatment it differs kakhulu kunokulapha isilwane, ukugcinela isiko lengwenza, ukugcinela i-ritual lengwenza, ukulungiselela ingwenza. Luhluke kakhulu and baningi abesilisa nabesifazane okhona lo moya, lesi simo sobungwenza esibangamele. Omunye afike kumina akhulume umbono ukuthi uyazidawutha, akasekho sure noma u-straight noma mhlampe akekho straight ngokobulili. Uthole ukuthi u-worried ngampela. Mawuthi uyambuza, uyaxoxa naye umntwana, akwambulele ukuthi eyi mkhulu, mina uyaphela ngampela u-8 months, uyaphela unyaka ngingazange ngibe kwi-relationship nje. Uphele futhi kungabi indaba zalutho. Kube iloko nje on and off, okuphela singakahlangani ngisho ukuhlangana. Omunye omunye mhlampe azabe proud ukuthi hawu mina ngingiye nje, akekho umuntu ongitshelayo. Kanti udlala lo moya, leli dlozi lengwenza elidinga ukulungiselela. So bantwana bethonga, asikhuleni sambuleleke ngolwazi, ebese mangabe sesithola ukuthi kukhona izinto ezikanjena, mangabe kukhona okusolayo nawe esimeni sempilo yakho, usondele lapho ukwazi ukuthola usizo, ebese impilo idamane iqhubeke iye phambili. Lo umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla liyikhehla laseNatali. Ngicela sibambelana ngivita namhlanje, sophinde sixhumane futhi ngesikhathi esilandelayo, siqhubeke futhi sikhulume ngomunye wemimoya engachumile, kepha ekhona esidlayo siphila, esihamba nayo isiququde siphila. Umkhulu-ke ukhona-ke ukuthi anambulele kuzona zonke lezo zinto ey'cashile ey'fihlakele. Camagwini-ke.